Ayi bafethu ngicabanga ukuthi ukubona konke kancha lutho nakungizwe ehlabe dephula labo ke abaphila nobulili obodwa. Indoda elala nani indoda amanyala okugcina ke lawo nisibangela ubuphezwe nisibangela inkinga zokugcina nalomgodo oyusomizi yabo lo somizi qoqa isizwe sakho uphume nasona eSouth Africa. Sizomcwasa bukhoma ke manje ke sizomcwasa bukhoma weyitabani wezinja wemgodoyi usuthi golofa Nangusomisi mfoka omhlongo usomgaga lethu yenza ihlaya. Oyusomizi nalomgodo oyusomizi yabo lo somizi qoqa isizwe sakho uphume nasona eSouth Africa. Sizomcwasa bukhoma ke manje ke sizomcwasa bukhoma weyitabani wezinja wemgodoyi usuthi golofa ethu imvunulo iyo yonke into igugu la kwaZulu jikelele lomgodoyi wesitabani asifune ngisho inhlawulo kodwa simfisela nje ke ubhubhane ukuthi azokwazi ukuthi ke lesi sitabani sithatha imvunulo iphelele kwaZulu inja nje lento edeserve ukuboshwa udeserve ukuboshwa ngoba phela sokwayizwe eliboshwayo noma kuthiwe ukuxoxa naye. Bengithi sengiqedile ubuka zonke ke izinkinga ezikhona ngalo double tinta abaphila nobulili obufanayo but nangu makhanya wa TikTok naye futhi ugadla yaphinela futhi kubona labantu. Oh my god, ngizothi uqinisile impela ungizwe emchuno nina itabane nina inkonkone niyala abuse ithuba niya abuse ugap niyas abuse ispace sokuthi sikwazi ukunamukela sokuthi sikwazi ukunitreata njengabantu emphakathini niyal abuse nina lelo thuba lelo nisikhwele emakhanda niyadlulela nina neqa u red line anwazi u red line nina itabane msunionyoko amasimba lento eniyenzayo nina zinsha uZulu evele eguqe phansi ngamadolo ehlaselwe ubuwiki be-leadership yakhe njoba uZulu kumanje nje eholwa ubuholi obuntekenteke obuwiki niyangena nani izinkonkoni msunionyoko nizokwenza isizwe sibe wiki ngalobutabane benu ngalobunkonkoni benu niyangena manjena nizolokotha nizothinta amagugu esizwe nizothinta izembatho zesizwe nizozi abuse nizokorobha ngazo